Africa my continent, Africa my home. U11 cishe washaya. U11 cishe washaya se-Africa okuyi-South Africa kwaZulu. Sekuze siyaxolisa kakhulu. I-appointment yethu phela beku-11. Manje-ke uyazi ukuthi lapha kuvuka kuphithizelwe. Siyaphithizela siyehla siyenyuka. Sizama impilo. Abanye bahamba ngithi ngoba sihlala lana nje. Bahlukene abantu abahlala la. Khona abantu abahlala la, bahlala nje la. Benze yonke into la. Kube khona abantu abahambayo kulona leli thimba abavuka behamba bangenayo i-residential address yala ngoba sikulama suburb nje ukuthi akahlali kulama suburb uhlala kwamanye ama-suburb uyavuka kodwa ahambe nakuwona akahlali khona uyahamba kuya nokuthi limshonele philanga la eceleni kwami usisi wethu usahambile uthe uyofuna abanye ngapha usisi wethu kodwa-ke la eceleni kwami nango umfowethu uzosixoxela ukuthi ubani. Konje ngithe ngilande umzali. Ukhona umzali enginaye la eceleni kwami. Before ke sifike kumzali, asiqale kule nsizwa le. Hey, Nokhuzo. Baba, bingelela abantu base Africa, South Africa. Khuluma nabo. Sanibona ngiyanibingelela abantu base South Africa. Igama lami nguThulani wakabiyela. Le eNyuhanover Mshwazi. La ngiphuma khona ngila eThekwini. La ngihleli khona kuyona. Lemjondolo ngenxa yokuxakeka. Usuke kanjani ekhaya ubusebenza ubungasebenzi ekhaya khona asiqale ukuthi ekhaya lapha eNew Hanover kukuphi neNew Hanover ekhaya? Ekhaya kuseTransfit. Setransfit. Transfit kaMamnandi. Kwabani? kaMamnandi isigodi. Isigodi. Induna yakho noba? Induna yakhona singaphansi kwaMlaba. KwaMlaba. Inkosi uba? Sorry baba. Induna uNomia. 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 Oh yes. Inkosi uMlaba. Inkosi uMlaba. Ekhaya khona ingane, ukhona unkosikazi khona ba? La ekhaya nginazo ingane. Unkosikazi akasekho washo. Oh yes. Nodadewethu nabafowethu. Ngoba nabazali abasekho sebashona. Zingakanani ingane zakho? Ingane zami zona ekhulile. Ngoba enye yokuqala ina 24. Yes. Esibili ina 16. Yes. Mana-ke uyithola kanjani usula emgwaqweni ubuzokwenzani eThekwini? Kusho ukuthi kahle la ngangumuntu othola amatoho la. Yes. Ngisebenze. Yes. Khona ngithola ngipose noma ngihambe mina. Kwahamba hayi kwabamnyama ngesikhathi kanti nginempahla enganginazo la ngokuvikela zona ngilokho ngibamba lapha nalapha ngirent. Yes. Kwagcina singasavikeleki. Kwagcina sekhamba zona sivaleleka. Ngawo umuntu ongazi ngisafuna ukukhipha zona impahla zami safuna ukukhipha zona sanda nesikweleti yanda nesikhathi ngingatholi itoho ngagcina nje sengisenkingeni engingakazi ngiyibona. Manaka awuqale la uqala kuba mnyama kwenzekani emsebenzini isikhathi utohoza chazela umuntu kwenzekani emsebenzini? Emsebenzini mengikhuluma iqiniso ngafunda ukubhema ihunga. Yes. Mangifunda ukubhema ihunga ukuhamba kwesikhathi mengingena egazini ngigcina ngingenwe lento ekuthiwa i-arroster. Ngingenwe i-arroster ihunga ifuna mawavula amehlo iyafunakala. Wavula amehlo nje iyafunakala. Wabhema futhi ifuna ukuthi ngesikhathi esithile emini ufuna ubhema. Wabhema emini ntambama phela. So nganaleyo nkinga ngagcina sengenza okungekho emsebenzini. Ngantshontsha emsebenzini i-TV endala engasebenzi ngoba kwakwa amalokozi indawo okuhlala iy'ngane zesikole i-children. Wonke lama-TV ngabiza iParalula nenqola ukuthi asifake la lihambe lwaphahlaza likhiphe iy'ntambo kagesi siyoqala i-scrap yard bebuya ntambama kanti lezi zinto bazazi beyibone bengishaye bengixosha benganginiki nemali yami uqale lapho ukuhlupheka. Bese kuba umngani wami engimchazela le nkinga kube ile laphana leli elaligquba izinto nalo lingifundise impilo yasemgaqweni lingishiye kanjalo usho ukuthi ibe nokungihlula iy'nkinga zami ngagcina sengistakile
ngilokhu ngingena odakeni kancane njengoba sengivele ngesandla nje sengifuna uzongidonsa manje. Ekhaya njengamanje lento usayibhema yunga namanje? Baba, njengamanje into enzakalayo ngisayibhema kodwa ngisayibhemi ngalela zinga ekade lingenza ukuthi ngivale kamuhle. Ngobani nami bengizama makhona umuntu ozongisiza engifice sengikwazi ukusizakala. Ngoba nje senginokuyibhema ekuseni ize ngiyibhema sengilala noma ngingayibhemi sengilala ize ngiyibone ngakusasa. Sengisesimeni sokuthi even ngingaya ekhaya sengafe ngikwazi ukuphila ngendlela esengiyihlise ngayo egazini nasemzimbeni ngenhloso ukuthi sengifisa ukuba nefamily yami. Okay, alright, sengiyahamba sengibuza umbuzo wokugcina. Ukwehlisa ngoba ufuna ukwehlisa noma wehlisisa ukuthi amandla imali ayisekho yokuyithenga? Ukwehlisa baba, ngehlisa ngoba sengifuna uyiyeka ngiphile. Yey! Noma imali unayo kodwa awusayithengi ngaleya ndlela? Cha baba, sengiqinisa ekudleni. Qinisa ekudleni ngoba impilo kahle kahle. Yes. Angisaphilile. Yes. Awusaphilile. Angisaphilile. So nje ubona sengihambe ngiphethe ijumbani zamaphilisi ngoba sengifuna nje ukuhlehla kuyona ngiphuma ngiphela. Okay. Uyafuna ukuya ekhaya? Yebo baba. Uready ukuya ekhaya? Ngiready baba, nomnini ngisho namanje ngisho nomnini. Uready ukuya ekhaya? Ngiready baba. Ukuya ekhaya makuthiwa uya ekhaya ufuna ukuya ekhaya noma ufuna uqale i-rehab ngokwazi kwakho nje okuncane? Baba, isimo engikusona nelevel engikuyona ngiready ukuthi ngiye ekhaya straight. I-rehab ngizenzile mina, ngithwale kanzima kuze ngiyehlise. Yes. Ngoba ngigulile kakhulu. Yes. Mhlawumbe 2 months ngilile phansi ngigula. Njengoba ngivuka yabo nje usungibona sengikhavile even ngishiya igazi seliyabuya okutshengisa ukulento isiya esiphumile egazini. Yes. Yabo sengiyibhema ngoba ngikule ndawo ekubhenga yona ngemuva nangaphambili. Sengiyibhema ngaleyo ndlela. Ubhema ngoba lana nje kuphilwa yona kuphela? Kuphilwa yona. Even ngisho ngikhuluma nawe kuze sizwane funa kube skip. Otherwise mangayenzi leyo nto kusho ukuthi ngeke ngibe namngane futhi ngizoba yisithi. Bazongibiza ngesigwegwe engibize ngeforum. Mana-ke lana-ke before sami umuzi wakho kuphi la? Ikuphi yakhe? La room bani la? Lana baba mina kahle kahle i-room kanje anginayo. Ngiginqika nje khona la. Uginqika lana? Khona nje la obala. Mana-ke uma setshonile ilanga uvele uginqike khona? Sangiginqike nje khona. Uginqika kwakho mana-ke uginqikela la noma uyahamba noma yikuphi la ufika khona ufika uginqike? Uma usuzoginqika nje uginqika la? Yebo. Kushuthi isite yakhe iyo yonke le noma kahle kahle baba, alibona la bridge lile. Bridge, yes. Ngivamise ukulala phansi wayo. Okay. Isimo sokuthi meninethe izulu mhlambe ebusuku. Yes. Ngikwazi noma nginethe ngithibele uma kancane hayi kakhulu. Yes. Ngoba mekuthiwa ngaphandle mekuthiwa libalele ba hayi nala ngiyandlalela ngilalela. Kube leso simo esikanjalo. Kuba nenkinga malina kakhulu izulu. Yabo nje ongayizona. Yes. Nginethelwe impahla zami. Ngamanzi. Ziphi zona lezi noma lezi? Ezokulala kanye nalezi. Ziphi ezokulala kanje manje? Njengamanje kuphi? Zimatile kwaphoqa ukuthi ngendlela ezimanzi ngayo ayikho into engizoyenzayo ngayilahla. Okay. So namhlanje iplan yami esithini ngizolala ngesaka. Iplan ithi uzolala ngani namhlanje? Ngesaka namhlanje. Uzothatha phi isaka? Sho njengoba ngihamba nje edrobheni. Ngiyayitshela ukuthi ngahlangana nalo noma uplastic futhi mengakutholanga ngithi hayi well down ngilale nje kanje. Okay, before sengifuna ukubamba nangu mfowethu na ufuna ukukhuluma nawe osesibetha ngibaboni lona omunye uthi osalanda abanye bakubo
ngifuna awuchazele umuntu nje usuku lwakho maliqala luhamba kanjani uzuliphethe kanjani bese ke seyivala awuqali nje usuku uvuka ngasikhathi bani baba isikhathi siningi la uma ngivuka ngabo 5 usuku uja kuyongena ngo 5 ngisuke ngenzelani la kunalento ekuthiwa i-morning skiff bathi igaqa ekseni moto uthengile ngayizona bakuphi into encane mhlambe eyikota yalento kade uyithengile uma ukuthi nje iyikota ye-teaspoon yona futhi bazokunika ulokhuzi ikota yaleyo kota ye-teaspoon ikota yekota okay ukubamba nje umoya ukwazi ukuthi usuke la ubhayize ngaphakathi kodwa ivesana iphele endleleni uma ngiqeda ukwenza kanjalo ngihambe ngivula nje umqomo ngigudle ngala kudliwa ngakhona mengathola something edliwayo sengibamba umoya same time futhi ngibona nethini ngala ngiyalifaka eplastic ngibona nokhalibhothi kuyolo ngihlanganisa nje kanjalo ngiyoze ngibone lo muntu mhlawumbe phethe impahla ucela ngimbambise engibhele u5 rand 2 rand 3 rand ekugcineni kushona kwela funa ngibe nayo imali o30 rand 30 engiyithola kanzima uthola nzima u30 nzima baba ngendlela exawusathana ngoba angeke ngikwazi ukuthi ngilale ngingabanga nawo lo 30 uyimaster kulo 30 ngisuke ngibheka u20 ngithenga lento okay u10 rand ngo5 rand ngithola ugwayi ngo5 rand mhlawumbe sithengela lokudla ku-expire ukuthi mekuchithwa ngale khona abafethu abakuthathayo bezosidayisela niyakwazi ukuthi ku-expire siyakwazi isigulithe futhi kodwa ngokuthi ngithole mhlawumbe isinkwa siphelele neshebe ngiyakuthenga ngikudla ngakusasa ngigule ngikhishwe yisisu kodwa ayikho enye indlela ozoyenza so u20 rand ufuna ukuthenga lo u10 rand ukuthi uthenge ukudla yebo bese ke seliphelile usuku lami seliphelile kanje angikuzwanga udla emini lunch akaze ngizwe la futhi indlela baba yokudla lunch ukuthi makwenzekile ngathi ngiyaphetula emgqomeni ngathula isilese esimbi yes mengadlula kwindawo uchithwa amafutha abolile ngikhethe ngathi libole kangcono ngidle iyona indlela mengachithwanga kusasa ayikho indlela ngoba insuku ayifani yabo mhlawumbe nje liyanetha abakwazi ukukhipha imigqomo kube nzima kanjalo uma ingakhishi imigqomo kunzima futhi kunzima phela yonke impilo siyibheke emgqomeni kadoti impilo yakho nje ubhejile ngomgqomo yebo yeah okay all right nje awuyibambe kanje ngizothatha woza mai nangudokotela wami uDr Nyawose lo konje usayiqedile lokhu le nto leni usuyiyo ilokhunja leyami noma usuyilokhu mana ngoba ubuvela udokotela uDr Nyawose manje usuyini ke manje mase ngena lokho okunye kwe-PhD usuyini asilinde ngiqale ngigraduate then sobe siyakhuluma hayi ngeke sitshena sisanda kuqeda hayi kodwa phela ngithi usuphasile ilokhu yana uzoba yini tshela mina ngitshela abantu so into kade ngiyenza ke manje bengenza into ekuthiwa noma i-neuropsychology yeah so sesicwaninga ingqondo ke manje yabo nje ubhuti ekhuluma nje ekhuluma ukuthi uyafuna ukuyeka but akusayekeki yes so sesibheka ukuthi eyiphi iphathi yengqondo le emfakele ingcindezi kangaka ukuthi ilibele phushile I back to into angasayifuni but there's something ngaphakathi enza ukuthi kube njalo so sesenza ke i-neuroscience neuropsychology yeah Africa My Continent uDr Nyawose mina ngizosho kanjalo clinical psychologist ngime lapho naye sicelile ukuthi ke abafowethu ingane zethu dadwethu abalana mabela siyafuna nje ukuthi afika abuke uzosenzela kahle i-assessment mabekhuluma nje ukuthi yipi indlela esingayithatha uma sesibathole loba sibathola nje bebuye bebekhona bebuye bengabi khona yena kuphi la angabamba khona
khuluma nabantu base-South Africa based i-benchmark umfowethu obade khuluma. Siyabonga bhuti. Angitholanga igama lakhe? Uthulani. Oh, ngiyabonga. I think into ekade siyikhuluma nje ekuqaleni is that umphakathi unokuthi mayebona abantu abafana noButhulani asabanikeza identity yabo sebelahlekelwe ubiyena. Yes. Mesombona sothi nali iphara sothi nangu Sikhotheni sibanika amagama sibalabhelishe ngamagama based on into esiyibonayo which is unfair. So abantu abafana naye baba part of the forgotten society yase-South Africa, but not realizing ukuthi abantu abafana nabo baba abantwana, they had amaphupho, they had ifiso zokuthi bafuna ukuba yini mhlasimpe empilweni. Njengoba egcizelela futhi ukuthi akasafisa ukuba la, but sometimes ukuthi uthole ukuthi isimo nesystem esibacindezelela ukuthi bahlale la, namathuba-ke angasekho ukuthi bakwazi ukuthi baphume. Abantu abafana noButhulani basanayo i-identity, basangaphinde futhi bayikhande enye, basangabi lento akade befisa ukuba iyona when they were growing up, which is what we want. Ukuthi umuntu athole leyo self-actualization leyo. Kodwa-ke ziningi iy'ndlela, miningi iminyango, ney'tephu ekumele aqale kuzona phambi kokuba afike ekhaya. Ngimzwile uButhulani esho ukuthi yena noma akasayidingi i-rehab, usenganje straight ekhaya. It doesn't work like that, ngoba for umuntu osehlale estradini isikhathi eside kangaka, iminyaka eminingi kangaka, akukho lula ukuthi umane uphinde ekhaya. Kubalulekile ukuthi aqale ahambe inyanga ebalulekile like i-rehabilitation. I-rehab into ebalulekile ngayo, number 1 uyodetoxwa ngaphakathi. Isystem yakhe isijwayele idakamizwa lezi kade lebelezidla iminyaka yonke engayimlungele, engawalungele amathumba akhe nama-organs asemzimbeni. So kubaluleka ukuthi adetoxe. Abantu abahlala emgaqweni futhi isikhathi esiningi umgaqo uyaba institutionalizer. Umuntu uthola ukuthi yes ubuhlakani busakhona, yes ingqondo isakhona, but usecabanga impilo yala emgaqweni. Simthathe simise kwi-community, uthola ukuthi akasakwazi uku-adjusta because use-institutionalized to le society yala le ayiphilayo. So it's important ukuthi aqale ahambe iy'nkundla zonke ezizoqala zimsize kwi-system ngaphakathi nasengqondweni ukuthi adetoxe konke lokho kubi. Then-ke mase sibona ukuthi use-right, then he can go home. So akuyona into elula ukuthi somthatha nje la, hayi manje sihamba siye ekhaya. Ngeke sikwazi. Singakwenza phela, but it's important ukuthi masiqala into siyenze ngendlela e-right, siyiqedelele phambi kokuba simthathe siyom-integrate ne-society. Yes. So ngiyakuzwa Buthulani impela, but kubalulekile kuthina mangabe sizokusiza, kusemqoka kuthina ukuthi mesizoyiqala into siyiqale ngendlela, sithathe iy'nyathelo zonke ey'qondile ey'qotho futhi khona uzokwazi ukuthi nawe uyibone ungasabuyeli back la. Ngoba uma uphuma la sufuna ukuphuma unomphela ubuyele ekhaya ukwazi uku-integrate ne-society ne-community, ushilo ukuthi unabantwana ukwazi ukuyibona nawe ubaba, ukwazi ukuqala impilo yakho kabusha. Lisakhona lelo thuba, kodwa-ke ekugcineni konke lokho usezandleni zakho. Thank you so much. Mhlambe-ke into esizoyenza-ke u-1 nje obade senza u-11, uyazi u-11 siwenzelani? Nathi KPI yethu ukuthi masinqumelana la ngo-11 sibonga ukuthi lento abeyisho iyona yini. Osisibama angibaboni namhlanje. Oyedwa ufikile wathi manje ngisawulanda abanye lo ogana le Tanzania usiswini, kodwa ngibonile usukile ngale eDalton, futhi sebambezelekile ngale. Kodwa okwethu bekukuthi-ke njalo i-appointment yethu ibe u-11. Njengamanje-ke sesizoyithatha laba esibabonayo ukuthi ngempela bayimisela. Ukuyimisela kwabo sobobana ngokuthi kusasa ngomsombuluko ngo-11 ngizobe ngila. Uma umuntu esakhuluma into efanayo, ngicabanga ukuthi kumina kuzobe kuwu-first step osho ukuthi-ke sengamthatha-ke ngithi dokotela
nangu awunginikeza manje siya kuyiphi rehab uzobe sesinikeza i-report asinike i-assessment ukuthi okay sihamba kanjani yena uzoba i-watchdog yethu ukuthi okay nazi izinto uzositshela ukuthi i-KPI ekufanele siyisebenzise ngoba lebe ngiyisebenzisa la bekungeyamshi ukuthi hayi uma befika ephinde efike usho ukuthi okay le nto ayikhuluma uyayazi sezothi-ke uma siqeda la udokotela ezosinikeza i-KPI yangampela ukuthi la bantu okhuluma nabo are they ready yini ngampela ukuthi baye kwi-rehab noma baye ekhaya bese siyaqala-ke lapho sezosigayida-ke yilokho asithe masithi thina silande umzali sikhuluma ngodokotela wethu ozosilekelela kakhulu dokotela khuluma nabantu usafuna ukukhuluma nathi lalela lena before you go woza sesomncane woza ngapha yebo sesomncane ubani lo Unokwanda kaMbhele. unakwanda kwampela kuphi ekhaya Ekhaya sengikhulele eMthwalume kodwa nginekhaya kwaMashu njengamanje. Yebo. Ukhulele kwaMashu. Ngikhulele eMthwalume ngifike kwaMashu sengikhulile. Yes. Esikoleni uke esikoleni wagcina kubani sesikoleni? Ngagcina grade 11. Ubukade ufunda kuphi? eMzuvela. eMzuvela kwaMashu? Yebo. Yini lesixoxo esikoleni? Futhi ngathi ngasuke ngasho ngajoyina abangani abarongi. Ngeke ngisho ukuthi bona abangifundisa abangibambanga ngenkani. Yes. Kodwa ngathi suke ngajoyina abazali abangani abarongi ngashiya abazali bami emhlabeni. So ngajaja ifamily abazange bangihlukumeze. Ngaze bekuhlukumeza? Cha, bakaze bangihlukumeze. Ngasuke ngabajaja ukuthi abantu abaningi bathi mabengena abazali bayahlukumeza. Then ngafuna ukuyiphatha ngajoyina abangani then ngangasehlali elokushini. Because imali bengayitholi ngalendlela lesi engiyifuna ngayo imali. Yes. Ngangasebenzi ngangiphiwa nje imali njengengane. Yes. Ngasuka ngeza la eThekwini. Umana ke una ingane? Awuna ingane. Akazi ube na ingane. Mawusuka le usuka straight uza eThekwini uze kubani? Angizange ngumuntu ngahlangana noSikhotheni nje ngabuza ukuthi wahlangana nobani? nomunye uSikhotheni nje njengami ngabuza ukuthi njengawe ngabuza ukuthi dayisa i-drugs wase angitshela ukuthi hayi ku-Fisher Street sasihamba sa-Fisher Street sathenga nganginayo imali vese yes sathenga ngaqala lapho-ke phanta la eThekwini bangifundisa indlela zokuphanta sengiyajwayela nje kanjalo. Wena yiphi indlela obuphanta ngayo? Mina ayikho indlela engaphanti ngayo yonke indlela eqhamukayo ngiyaphanta ngayo because ngisenidinga imali. Banaka ubale nje mthambe ezimbili. Ngiyakwazi ukukalapha amathini sidayise ngomzimba. Uyakwazi ukwenzani? Ukalapha nje emgaqweni ngaqomeni. Siphinde sibe kunabantu besilisa abafuna usithenga sidayise ngomzimba into kanjalo. Yes. Mana-ke mawula udayisa ngomzimba uzodayisela kuphi? Udayisela udayisela abantu abalana noma bahamba ngezimoto noma abasendaweni ethize? Ubona laba basibiza ngamaphara bahamba ngezimoto la. Mana bona laba banibiza amaphara abahamba ngezimoto? Bathenga? Hayibo sesashintshile ebusuku sekuwukunye. Unamanga? Iyashintsha igange? Laba bahamba ngezimoto? Ngempela. Bezothenga kunini? Imana-ke ma uzosebenza kuthiwa udayisela uneyitrato udayisa kuzona noma udayisa noma yiwuphi? Mina ngihamba all over nje anginayo indawo engihamba kuyona le ngithole ngakhona imali. La uthole ngakhona imali kakhulu ukuthenga abantu ama-Africans bathenga belungu bathenga bomdabu besendiya obani abathenga kakhulu? Ama-foreigner. Yes. Nabo-driver-ke bama-taxi. No-driver bama-taxi. Okay. Mana-ke tshela mina ekhaya makuthiwa usufuna ukuya ekhaya ungaya straight ekhaya ungaya kwi-rehab mawuzoya ekhaya uzoya kuphi kwaMashu noma eMthwalume? KwaMashu. Yes. Kodwa angicabangi ukuthi kufanele ngiye stress because ekhaya sebezamile kakhulu angidetoxile ngiphinde ngibaleke khona ekhaya ngiphinde ngibuye ngizala futhi ngingaqala ngifune indawo engingatholile indawo like i-rehab kanje. Yes. Ngiqale ngifundiswe ukuyiphatha ngibuyele ngibe umuntu nami njengawonke umuntu. Buyele ube umuntu. Yes. Ekhaya bakuyise kanganje kwi-rehab mawucabanga? Bese ngiyile more than 3 times. 3 times. Baqede lapho uphinde uyibulele emgwaqweni. Sengi-right kodwa ngiphinde ngibuye. Mengeke ngafika la edrobheni ngizothi ngingena nje edrobheni ngibe ngishaya ku-Arrows. Into kade ngingasenayo ngisekhaya. I-environment umoya nje wasejobheni usunayo lento uthi iyakubiza.
manje yini engakutshela ukuthi engaqinisekisa ukuthi hayi yabona mangake ngithole rehab manje ayi mangenza ukuthi nokuthi ngeke ngisabuya la. Mina ngiye ngizwe kuthiwa muqinisa kakhulu i-detox. Yes. No detox kakhulu. Yeah, kona kulula ku-right because iyaphuma egazini. Yes. Like straight. Akufani nale mithi le siyiphuzayo ama-methadone nokunye. Yes. Wena ubhemani la mawutshela umuntu yini le bhemani? Angibhema ihunga. Bhema? Ihunga. Oh, ihunga straight. Ngengide ngiyibhema nje kodwa anginawo arosta walokho kunye ihunga nje into engibhemayo. Oh, ihunga uyibhema. Iyona enginenkinga nayo. Uyithengaphi? Hayi, ngingasho ukuthi uyithengaphi. Angikho lapha. Ufuna ukuthi uthi kufuneka malini ukuze ube nayo ihunga, uthenge ihunga? 20 rand, 30 rand. 20 rand, 30 rand. Yeah. Every day. Not every day. Like ekuseni mhlawumbe ngibe nawo lo 20 rand noma 30 rand ukuthi ngibheme. Emini futhi kufanele ngibe nawo leyo mali nantambama. Kuya ngokuthi idosi yakho ingakanani, ubhema kangakanani wena. Okay. Okusho ukuthi inamba unalo ucingo? Ifoni mina mna. Kodwa awunayo ifoni. Ukhona umuntu onefoni emndenini onenamba yakhe? Yebo. Ukhona. Ubani? U-anti wakho ukuphi usemthwalo noma ungapha kwamasho? Unomuzi emlazi. Unomuzi emlazi. Uthi ubani u-anti? Anthandeka kangithi. U-anti Thandeka? Ngidi. Ngidi. Ukuphi lapha nomlazi? Kwadiko 6. Ude ko-6. Yebo. Uyazi ukuthi uyila? Yebo uyazi. Ugcine nikhuluma naye? Sangikhohle bekulast year kodwa ngangimfonelele. Yes. Yebo. All right. Makukhona okunye ngicabanga ukuthi into yami KPI yami sazosebenza kanjalo ngo-11 ngizobafica la abafuna uguquko abangalifuna uguquko futhi bazobe bengasekho kodwa wena ke uyangithembisa okay angiqale umuzi wakho kuphi ke la Anginawo umuzi la kanti unani uhlala emzini ngaba ngiye ngihlale la ngibhema khona mhlambe isikhathi esiningi ngitshela ungalali ebusuku awulali ebusuku ngitshela ungalali nje ebusuku because angisuke ngenayo indawo yokulala so kusemini ngizolala lapha epaki ngilele ya ntambama ngiphinde ngiyivukele futhi ulale emini ebusuku awulali manje abakulalisi noma makhelwane makade sibhema ndawonye kuyenzeka ngilale khona ngamashenti kodwa nilala mase nilala ngokobulili noma ulala noma kumixene sasa ngakufica la ngo-11 uzongifika ngikufica la nami ngiyakuthembisa sensethembisa ukuthi ngo-11 ngizobe ngila kusasa mangingathathwanga yilutho nje ephuthumayo ngizobe ngila ngo-11 futhi makukhona into engithathile ngizokwenza imizamo ukuthi ngiphinde ngibuye futhi ngizonibona ngoba lolu daba lolu ngifuna silikhulume bese-ke sibonge ukuthi siqala kuphi sikusiza kanjani ngoba inhloso yala njengoba silanda udokotela nje simlande ukuthi alalele iy'nkulumo zenu usezokhanda-ke manje enze i-assessment bese okay laba sibaqale kanje asi-advise bese siyabuya sizocela abantu base-South Africa ukuthi nayi i-rehab ifuna imali engaka bengafaka malini yayizwa loo nto yikho lokhu sila amazwi akho ngakhuluma nabantu base-South Africa before nginike udokotela ukuthi sengathi ngingasiza basisapothe nakwi-rehab leyo bafake lolo sizo because abanye bethu sila asisathandi sikhumbula ama-family ethu nathi siyazalwa nathi abazali kodwa akusekho mnandi okay safuna ukuyiphatha basixolele kulokho sasingazi ukuthi sizohlangabezana nenkinga kanje ekugcineni yes i-ID unayo akazi ube nayo i-certificate sokuzalwa akazi ube naso sikamasho certificate i-ID ongayenzanga uno-grade 11 unayo i-birth certificate yes awunayo i-ID okusho ukuthi kufuneka manje sibe siqondisa indaba ka-Home Affairs okay no ngicabanga ukuthi kwenele kwamanje ngiyabonga kakhulu sesemncane thank you dokotela awushaye lokugcina before you go kade sengikubambezele kuyisonto yabona lento ade ngisho le ye-identity ukuthi even kwayena useyibiza ngayo esikhotheni it speaks to lento yokulahlekela kwe-identity uma kwafika la iyalahleka nabantu abakubona une-identity but nalento yokuthi wayeney'fiso
you know wayenamaphupho la ifisa ukuthi abe khona ngelinye ilanga naye abantu abaningi abala emgaqweni abathanda ukuba la but akusaphumeki and uko wayiphathisa sile yokuthi useke wahamba ama rehab kaningi into nge-rehab mase wenza i-detox ineyigaba ine-stages zakhona and khona istage la beshawa khona ama-withdrawals la isisu songani kube buhlungu indlela emangalisayo uthola ukuthi akasakwazi ukubekezelela ukuba lapho kuleyo rehab uthola ukuthi abantu abaningi we lose them lapho kuleso stage because they run away babaleka babuyele back la emgaqweni ubhuthulani futhi kwayikhuluma into yokuthi ma uvula amehlo nje kuseni into oyicabangayo yini ukubhema so i-critical into ye-detox ingayidinga umuntu ingaki-assessment ibalulekile because you need ukuthi nawe uyitshele ukuthi okay sengi-ready for lesigaba sempilo yami sengi-ready ukuthi ngidlule kulo mzima ngizodlula kubona ukuze ngifike la ngifisa ukufika khona la kumele ngibe khona empilweni so yonke into ine-stages zakhona kodwa-ke ngokubambisana nokuyinikela kwabo sizosebenzisana yes yeah siyabonga kakhulu Africa My Continent asivale manje sivale ngqi ngo11 ngila same spot same place kohluka insuku iKPI yami ke ngizobathola la uma ukuthi bayafuna uma kodwa lene eTanzania kusho ukuthi Sicela ukushare ngegarage ubani amahle mina sengifuna ukuyiletha phela amahle Ntethwa Tetha amahle Tetha Nompilo amahle Nompilo Tetha right so ishiya kuleli garage la kwamakhelwane iwile lamhlambe bebimamba inkunzi koshamba bathatha isikhwama sakhe yabona usama suburbs zabo lapha lo masapap hayi nomyeke kufuneka ayibuyele ayizele yena yes angayi khona ongekho usiswa seTanzania usiswa Great Town iMetropolis Metropolis yes baba uthini usiswa mana woza uthi bengibona ubaba ubaba wakho hayi ukuzala usedlulile athi ngikhuluma naye manje ubaba wakho ukuzala mana uhlala la noma uyasebenza akahlali la kodwa uyabhena naye kulesi simo uyabhena kodwa akahlali ubumazi ukuthi la ngazi into kunye kangisusela okushini ngasuka bese ngihambe ngifuna ibhondi yababami ufuna ubaba wakho mana umbone edlula la manje hawu uqala ukumbona la namhlanje ngijwayele ukumbona la kodwa namhlanje bengiqala ukumbona ubani baba wakho okay iva hayi no asibambe kanje dokotela uthi manje ngoba ehlela sekudlula ubaba wakhe la okudlule biological father wakhe la kodwa afuna umusho ke uthi naye baba ubanjwe isona sifo lesiyeza kanti naye esuka kwamasho ngathi wayifuna inhliziyo yakhe ayifuna ubaba yayifuna ubaba wakhe sembona ukhona nami yayi inzima le ngoba wonke umuntu ohleli la kulama suburbs lawo une-story une-back story kunomlando la evela khona and uthola ukuthi isikhathi esiningi umlando bala bevela khona uwona ucontribute ukuthi babe la yes ingcindezi yala bevela khona because the fact ukuthi ubona ubaba wakhe nobaba wakhe naye ulana
vele bekuzoba usho ukuthi ikhaya kanjani lelo, you know. So i-environment iyona ngampela esishayile. Abazali bethu abasikhulisile vele nabo abazali abane-trauma, vele nabo abazali abanengcindezi, vele abazali abastrugglisha ngey'dakamizwa notshwala. So ukukhulisa ingane ngaphansi kulo environment leyo vele sometimes lidela ukuthi ingane igcine ilidela la, yabo. Thina mesiwabona lama-suburbs lawa sibona sithuke, base kubona kunormal, bayinormalizile le mpilo le. It's what they know, it's all they know. Nangu DJ Sigqemeza Ukhozi FM uthi he's watching, uyabukela, uzocela sikhulume kwi-breakfast show kusasa. DJ Sigqemeza siyabonga, Mshando Kandaba siyabonga mfowethu, la uthola ukuthi khona siyabamba kwi-small scale nathi sinaso, kodwa wena uthi no ngizoyithatha sibeke ku-next level, sikwazi ukukhuluma nalesizwe ngoba lana dokotela into esiyificela sifica ukuthi izizwe lapha zo-2 khona isizwe lasaseTanzania nje baningi abaseTanzania bala, khona isizwe sala esiyilocal bahlukene. Sayithola enye into ukuthi laba baseTanzania ikhona into engazuthi bane-upper hand kancane kunalaba bala, kuyo yonke into ya kuthiwa omunye mayichaza wathi hayi bane-upper hand kubona. Manje uthola ukuthi bahlukumezeka kabi, wahlukunyezwa ukuthi uzela mayifika la usephinde futhi uyahlukumezeka ngendlela abahle ngoba ngazuthi ama-site amaningi isizwe lesi saseTanzania, kodwa kuyahluka iy'ndawo ney'ndawo. So ezinye zezinto-ke esiyitholile masifika la, engizama ukuthi-ke mhlambe-ke siyavuleka manje iscope uma ukuthi-ke ney'nsizwe esisebenza nazo zithi nazo khona la ingabamba khona. Siyabonga kakhulu Mthiya, awukhulume noMthiya lapha dokotela. Ay siyabonga. Siyabonga sikhona. Umtshela ukuthi uvolontirile nje uthe ngifuna ukuzoyibona lento eyenziwayo ngathi hayi i-office ngiyalishiya futhi ngizokwenza i-mobile psychosocial therapy, yabo. So ukuvuma kadokotela ukushiya ama-office akhe, batshela ukuthi uyafundisa, ungakufihli lokho. So kade ngilecturisha ama-master students e-UKZN eHoward, sengimile kancane kwamanje. But siyabonga ngampela usizo. Ngicabanga ukuthi impumelela ngiyesize siyithole ngokuthi kuvela umuntu oyedwa or kuvela i-organization eyodwa. Sidinga nje collective society ezokwazi ukubambisana nathi sikwazi ukuthi siphumelele phambili, because if singahlangana as isizwe then akukho kuzophumelela. Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Ngicela ukuyivala. Angiyivale. Okay. Africa my continent siyavala manje, nami sengiyabaleka nodokotela useyabaleka. Kusasa ngo-11 ngizobuya futhi ngize la ukuze sithole abantu aba very intentional ngokuthi befuna ukuhamba, bese-ke siyaqala-ke step 2 wokuthi siya kanjani e-rehab. Sonke siya, kodwa singiyathembisa mhla siya-rehab bobe sebegezile futhi, so geza kahle, gqoke nempahla ezintsha bese siyahamba-ke siya-rehab. I thank you, sibonane kusasa la ngo-11.